ebesikade sibhekile le ndaba ebekade sidila ngayo bazalwane last week, asibuyele kuyo sifunde yona futhi. Laphaya siney'ndawo ezimbili ebekade siyifunda, ebekade sifunda Matthew chapter number 16 angithi. Matthew 16 sifunda khona from verse number 13, and then bese siphinde sifunda u-1 Peter chapter 2 angithi. So ngiyacela ke bazalwane ukuthi siqale lapho sifunde nje ngokuya ngokwaloko inkosi esisiza kukho. Kodwa njengoba sifunda into enkulu bazalwane endleleni yokukholwa ukuthi ufanele ukwazi ukuyiqonda into kuyo. Uma ukukholwa ungaku-understandi ngendlela uNkulunkulu noma icebo lakhe ungaliqondi ngendlela alihlele ngayo, ungalahlekelwa nje uloku sonto. Lahlekelwe nje impela kakhulu, ngoba izinto uNkulunkulu indlela azihlele ngayo wena awuziqondi, and therefore you don't benefit. Now asifunde ke Matthew chapter 16 and then again from verse number 13. Kuthiwa la, when Jesus came to a region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Who do men say that the Son of Man, I, the Son of Man, am?" So they said, some say John the Baptist, some Elijah, some say Jeremiah or one of the prophets. And he said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell of Hades shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." Mhlamba sifunde nesizulu. uJesu efikile emaphandleni ase-Caesarea Philippi, wababuza abafundi bakhe wathi, "Abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na?" Bathi abanye basho uJohane uMbhaphatisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiah noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, "Nina-ke nithi ngubani?" uSimon Petro waphendula wathi, "Wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo." Jesu waphendula wathi kuye, "Ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akwambulelwanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayekulahlula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Uyakukubopha emhlabeni kuyakuba kuboshiwe ezulwini, nokuyokukhulula emhlabeni kuyoba kukhululiwe ezulwini." Mhlambe ke asambe sifunde futhi ngale ku-1 Peter chapter number 2. 1 Peter chapter 2. Mhlamba siqale ku-chapter 1 verse 22 bazalwane, and then sizodlulela ku-chapter 2. Chapter 1 verse 22. Kuthiwa la, "Since you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit, in sincere love,
in sincere love of the brethren. Love one another fervently with a pure heart, having been born again, not of the corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever. Because all flesh is as grass, and the glory of man as the flower of the grass. The grass withers and the flower falls away, but the word of the Lord endures forever. Now, this is the word by which the gospel was preached to you. Therefore, verse number 1, chapter 2, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, all evil speaking, as newborn babies desire the pure milk of the word, that by it you may grow, if indeed you have tasted that the Lord is gracious, coming to him as to a living stone, rejected by men, but chosen by God, gracious. You also, as living stones, are built up a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Therefore, it is also contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect and precious, and he who believes on him will by no means be put to shame. Therefore, to you who believes, he is precious, but to those who are disobedient, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone, the stone of stumbling and the rock of offense. They stumble, being disobedient to the word, to which they also were appointed. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light, who once were not a people, but now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Kambe nalena singayizama futhi ngasi isiZulu bazalwane. Verse 22, chapter 1. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Senizelwe kabusha kungengembewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, izwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Ngokuba yonke inyama injengotshani, nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna, nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yilo lelizwi levangeli elashungelwa kini. Verse number 1, chapter 2. Ngakho lahlana ububi bonke, nobuqili bonke, nokuzenzisa, nomhawu, nokuhleba konke. Njengezingane zisanda ukuzalwa, langazelelana ubisi olungenakonakala lokomoya, ukuze nikhule ngalo kube ngusindiswa, uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Sondelani kuyo, iyitshe eliphilileyo, elinqatshwe ngabakhi, kepha kuNkulunkulu likhethekile ligugu. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo,
nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bheka ngibeka eSiyoni itshe legumbi likhethekile ligugu, okholwa yilo akasoze ajaba. Ngakho kini enikholwayo ligugu, kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi yilona eselaba yinhloko yegumbi, netshe lokuqhuzula nedwala lokukhubekisa. Baqhuzuka bengalaleli izwi okuyikhona bekumiselweyo. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza, niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Ekade naningesiso isizwe, kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu. Enaningahawukelwanga, kepha manje senihawukele. Ake sithandaze. Baba, siyakubonga izwi lakho sesilifundile. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyazithoba ukuba wena uphakame kule ndawo, usambulele lona egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu wena wedwa, akekho ofana nawe. Siyazithoba ke kulesi sikhathi kuba wenza umsebenzi ophelele enhlizweni yalona loyo, ngegama lenkosi yethu Jesu, amen. Amazwi bazalwane esiqale ngawo ekuyiwona esizama ukuchaza le ndaba esiyifundile. uJesu mayethi phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayi kulahlula. Phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami. Ake uthi phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami. Ake uthi amasango eHadesi awayi kulahlula. Le ndaba abazalwane ifanele ingene kithi ukuthi uJesu unebandla lakhe. Ngesikhathi ekhuluma la wayesakhuluma umbono ukuthi uzolakha. Kodwa uhlobo lwebandla lakhayo uthi amasango eHadesi awayi kulahlula. Kusho ukuthi wakha ibandla elinamandla, wakha ibandla elinqobayo, wakha ibandla elihlulayo empini, wakha ibandla labantu abazoba ngamaqhawe. Nikhona abazalwane. So ngamanye amazwi, uma lento yokholwa sizoyibamba ngendlela uNkulunkulu afuna siyibambe ngayo, then lento uJesu ayishoyo sizoyibona yenzeke empilweni zethu. Nikhona? Kusho ukuthi ngamanye amazwi zonke izimo okungenzeka ukuthi uhlangana nazo zizo prove ukuthi usebandleni lakhe noma ukho ebandleni lakhe. Uma ngabe izimo ziyakuhlula, kusho ukuthi lungisa indaba yakho nobudlelwane noNkulunkulu. Ngoba awukwazi ukuthi ube sebandleni likaJesu bese wena kuthiwa uhlulwa amasango eHadesi. Impilo yokholwa abazalwane, impilo efuna umuntu ethatha izinqumo. Ufuna umuntu athatha izinqumo. So awukwazi ukuhamba noNkulunkulu kunganama decisions owathathayo. And empilweni ufanele ufunde ukukhetha. Njengoba nje umhlaba ungaka, uNkulunkulu akabuka izinto ngobuningi noma umhlaba ngobuningi bezinto ezisemhlabeni. Esikhathini esiningi izinto zihamba ngathuba. And zingama opposite. Asiwa makhaphuli, tshela makhelwane akusikhaphuli. Ziyaphikisana. Kusho ukuthi ngamanye amazwi asivumelani. Yingakho athi ngibeka phambi kwakho ukufa nokuphila. Yebo, athi ngibeka phambi kwakho isibusiso nesiqalekiso. Kusho ukuthi ngamanye amazwi every day ubhekene nokufa phambi kwakho nokuphila. Ubhekene nani?
nesibusiso nesiqalekiso bese athi khetha. Ak-advise uNkulunkulu athi khetha ukuphila ukuze uphile. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ungakhetha ukuphila noma mhlawumbe uma ukhetha ukungakhethi ngoba abanye abantu baye bathi hayi angikhethi lutho. Akekho umuntu oneutral. Akekho umuntu oneutral. So uma ngabe awukho ekuphileni usekufeni. And if awuzikhumbula ukhetha ukuphila kusho ukuthi vele usekufeni. Nisasekhona. Uthi ngenani ngesango elincane. Ngoba likhona elikhulu. Kusho ukuthi uma ngabe awukhumbula ukhetha isango elincane, hayi ukulele elikhulu wena. Uthi indlela incane eyisa ekuphileni. Narrow is the road that leads to life. So njoba thi khetha ukuphila, ukuphila kutholakala endleleni encane. Usasekhona. So kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ukhetha ukuphila ufanele uunderstand ukuthi ukuphila kunama restrictions. Kunama do's and don'ts, akusi freedom, akusu awenzi noma kanjani, akusuthela wayeka. Ufanele ukhethe. Khona izinto ofuna uyilahla na ukhetha ukuphila. So ubudlelwane noNkulunkulu bumaintainwa ngokuthi khona izinto oyilahlayo. That's why now uzwa uPetro echaza ke manje ku chapter 2 verse 1 uthi lahlani. Angazi umzwili. Lahlani ubuqili bonke nokuzenzisa konke nomhawu wonke. Ngoba na ungalahli awukwazi ukuhamba endleleni encane. Indlela yokuphila le. Abahamba la bayalahla. Khona izinto esingangeni la. So bazalwane asikusho lokho. Kulesikhathi esinaso ukuthi na uhlole iBhayibheli uthola ukuthi from kuGenesis uNkulunkulu soloko efuna ukuba nobudlelwane nomuntu. Kusuka kuphi? Kusuka kuphi? So uNkulunkulu soloko ufuna ubudlelwane nomuntu. So njengoba uJesu ekhuluma lamazwi awashoyo usakhuluma indaba yobudlelwane noNkulunkulu. Ngoba kuGenesis kuthi uNkulunkulu wambumba umuntu wasembeka kuphi? Entsimini yase Eden. So kusho ukuthi le eEden kunendawo ebeyibizwa iEden. And eEden kukhona uNkulunkulu wakhanda insimu eEden. So insimu eseEden and phakathi kwensimu wafaka isihlahla. Actually ziwu2 ihlahla ezisesenta. Kunesihlahla sokuphila, the tree of life. Bese kukhona futhi esokwazi okuhle nokubi. Bese uNkulunkulu akhuluma ngalesi esodwa ukuthi ungadli la. Bese lithi iBhayibheli every day uNkulunkulu besuka ezulwini eze kuphi? Emhlabeni. Umuntu engazange athi woza Nkosi. Kodwa uThixo ezifikela. Yini azifikela? Number 1 insimu yakhe. Number 2 insimu isebenza ngendlela yakhe. Number 3 umuntu wenza intando kaNkulunkulu entsimini. Isasekhona. Ene njengoba uNkulunkulu esuka ezulwini eza emhlabeni hayi ukuthi uze entsimini uze emntwini. Nikhona. Net umuntu umbeke kuphi? Entsimini.
ngamanye amazwi i-atmosphere ambeke kuyo eyasezulwini. So uNkulunkulu mayisuka ezulwini eza emhlabeni uze ku heaven extension. I-force law le bazalwane namalokishi amaningi cishe lento yenzeke endaweni eziningi, but asikhulume nge-force laws. I-force laws kukhona i-force laws. Khona i-force bese kukhona ama-extension wase-force. Uyayizwa manje? So khona i-force law bese kunani? Kunama-extension wase-force. So uNkulunkulu ezulwini izulu la kuhlala khona. Kodwa uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Why? Ufuna ubudlelwano. So ubeka umuntu emhlabeni. Kodwa emhlabeni akambeki all over. Kodwa umbeka ku-atmosphere. Ukuze yena uNkulunkulu uma esuka ezulwini angafike endaweni engabonisa ubukhona bakhe. So the same environment. Ngoba na usufunda incwadi yesambulo uthola ukuthi ikhona insimi ezulwini. Uthola nomuthi wokuphila ukhona ezulwini. Uyabona ukuthi it was heaven extension. So umuntu ubekwe entsimini and uNkulunkulu uyazizela ngoba umuntu right. And bheka kwenzeke uthe umuntu angadla la kuthiwa angadli khona. Umuntu wazisukela yena endaweni yakhe la behlangana khona noNkulunkulu. uNkulunkulu weza kule ndawo abahlangana kuyo. Wathola umuntu engekho wayeseyamemeza, Adam ukuphi? Athi umuntu, Nkosi ngibalekile. Ngicashile ngoba ngihambaze. Athi uNkulunkulu, hawu utshelwe ubani ukuthi uhambaze? Udlile na? Ngamanye amazwi bazalwane khona izinto uNkulunkulu angasiniki zona. Na uhamba noNkulunkulu unama restrictions. Khona izinto angakuniki zona. Into angakunikanga yona iyona eyenza aqhubeka abe uNkulunkulu wakho. That's why insimu uthi you can eat anything la insimini. Kodwa lapha center 1-3 awudli lapha. Ngoba ukuthi yena uNkulunkulu kuwe iproof ukuthi khona into ongeke uyithinte ngoba kusho yena. Nesasekhona. So umuntu wathi angathinta lapha ya umuntu wazibalekela. Ngoba isono siyambalekisa umuntu. So bamoshe kubudlelwane. Makungoshe kubudlelwane uNkulunkulu wathutha insimu. Ngoba akafuna ubudlelwane nensimu, ufuna ubudlelwane nomuntu. Usasekhona. Nayisuka lapho uNkulunkulu futhi approve ukuthi usafuna ubudlelwane nomuntu. Naba abantu beqhubeka abande emhlabeni abantu bephila impilo engathokozisa uNkulunkulu. Aze athi ke manje ngiyazisola ukuthi ngimenzeleni umuntu athi ngizombhubhisa umuntu. Bese lithi iBhayibheli kepha uNowa wathola umusa kuNkulunkulu. Ngenxa yaloko uNkulunkulu waza kuye uNowa ngoba uyamthanda umuntu uNkulunkulu. Noma beshila ukuthi ngiyabhubhisa kodwa uNkulunkulu uyamthanda umuntu. So wathi Nowa wena yakho umkhumbi. Noma sewuqedile uNowa umkhumbi sizwa uNkulunkulu esethi ngena, come in. Ngamanye amazwi uNowa ngesikhathi engena emkhunjini ungena in the presence. Waba ne fellowship noNkulunkulu for the whole year. Engaphumeli ngaphandle. Yini indaba? uNkulunkulu uyamthanda umuntu.
uyafuna ubudlelwane nesasekhona. Enena umbheka ekhanda lensimu, uNkulunkulu enika no ukuthi akhanda umkhumbi, khona into angamvumelanga ukuthi ayenze. Ngoba lonto leyo iyona eprove ukuthi uNkulunkulu ubani? uNkulunkulu. Kuthiwa uma ethi ngena umkhumbi kaNoah wawunayo entrance, but there was no door. Kwanganasivalo ngoba kwakuvala abantu uNkulunkulu, kuvala yena. Ngoba uma uNkulunkulu engeke abe nespace la khona in control empilweni yakho, then it's not your God. Uyayithola? That's why kuvala yena, ukuze umuntu noma efuna ukuphuma angaphumi uma uNkulunkulu engafuna aphume. Kuvala yena. Yini indaba? Ufuna ubudlelwane nomuntu. Sadlula leso sikhathi. Wathi Noah ngiqala ngawe futhi, ngiyakubusisa. Abantu baphinda futhi baphuma entandweni kaNkulunkulu bathi sakho umbhosha ngofika ezulwini. Kanti uNkulunkulu uthe be fruitful and multiply, fill the earth. But abantu, no, we don't want to fill the earth. We are going up. We don't want to be scattered. Bakhanda umbhoshongo ezulwini. Wafika uNkulunkulu wathola ukuthi sebamoshile futhi, waphambanisa ulimi lwabo ukuze project yokwakha ime. So abantu bangasazwana, kwaba ne-confusion. Emva kwaloko waphinda futhi wakhetha umuntu. Bazalwane, uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Wakhetha uAbraham manje. Wathi kuye phuma ezweni lakini, phuma ehlotsheni, phuma endlini kayihlo, uye ezweni engizokubonisa lona. Waphuma uAbraham. Uma ephuma uAbraham, uNkulunkulu wangamnika mntwana. Yini angamnika umntwana? Ukuthi empilweni yakho ikhona indawo ekufanele ibuswe uNkulunkulu. Wamiyeka waze waguga waba mdala. Ngelinye ilanga uyambuza uAbraham, ubuza uNkulunkulu, njengoba uthi wena uzokwenza ngami isizwe esikhulu, uzongiphani ngoba nginangane? Sengimdala. Nakabheka noSara uthi phela nalo mama engishade naye angisoma, so ugogo lo. Ngiyababona behleli boyithu lapha bexoxa ugogo Sara nomkhulu Abraham. Athi ugogo Sara, yemkhulu, hambile iminyaka, akunangane phela la. Uthi uyongiphani? uIshmayeli uvela ngesikhathi sepressure. uSara ezibuka, ezibona ukuthi angeke asakhona. Kanti yonke into uNkulunkulu angakuniki yona, ufuna ukuprove ubuNkulunkulu bakhe kuwe. So khona izima akuvumela ukuthi dlula kuzo, ungahambi ngendlela ejwayelekile. Why? Yizona ezenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu kuwe. Bazikhandela ke ishortcut yabo, bavela uIshmayeli. uNkulunkulu wabathethelela kodwa uIshmayeli seke khona. Uthena sekana 9 to Sarah, Abraham and 100. uNkulunkulu wathi now is the time. Just imagine. Ugogo na 90 pregnant. It can only be God. Nikhona bazalwane. Ngoba ngaba sikhulumi le ndaba esikhulumayo, uNkulunkulu wavuma ukuthi into zakhe zihambe normal. So sayikhuluma ngoba uNkulunkulu wavuma ukuthi makungabi normal. Abraham wabusiswa ngendodana eyodwa, Isaac.
wathi esaseyi-teenager uNkulunkulu wathi take your son, your only son. Ngoba uNkulunkulu bazalwane uma ezoba uNkulunkulu kuwe uyayinyakazisa inhliziyo yakho kuthi ingahlala izinto. Wathi thatha lo mntwana uyenza ngayo umhlatshelo, and is the only one, and uyamthanda. Kanti uNkulunkulu ufuna ukusitshela ukuthi naye ngelinye ilanga uyonikela ngeyakhe indodana. Nikhona bazalwane? Emva kwalokho Isaac naye washada, thola amadodana amabili. Out of la madodana uJakobe waphuma 12, aqala isizwe sikaAbraham, 12 nations. Abaya bengena eGibhithe. Uma becindezelwe eGibhithe, uNkulunkulu ufuna ubudlelwane nomuntu. Wehle emazulwini weza kuMoses wathi ngizwile, ngibonile, ngiyazi. Zwile ukukhala kwabantwana bami, ngibonile ukucindezelwa kwabo, ngiyazazi inhlupheko zabo sengehlile. Bazalwane, abekho abantu abake bahamba noNkulunkulu njengo-Israyeli bembona physically. Kuthiwa babehamba uma sebakhipha eGibhithe wayehamba nabo ngensika yomlilo ebusuku. Kusho ukuthi uma kuza abantwana baka-Israyeli, izizwe ezinganaNkulunkulu zibona umlilo uhamba phambili, kune pillar of fire emva kwabo kulandela abantu. Emini kubonakala intuthu, a pillar of cloud. Na ubona lelifu lihamba ngoba phela ifu likaNkulunkulu akusifu elincane. Ukubona kulesikhathi samanje njengoba kuyiwinter, uma abantu bayashisa, so kuyasha ngapha, unokubona nje kunentuthu. Ukhona kade ila izolo la ngase-Spreadview engiyibone ngisuka ekhaya, uthe emnyama yaphezulu. Kusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ehamba nabantwana bakhe abakude babona ifu, kodwa ifu lakhona liyasho ukuthi akusifu elijwayelekile. Mawusondela eduze uthola ukuthi ifu lilandelwa abantu. uNkulunkulu efuna ukuhamba nabantu bakhe. Okwathi uma bebhekana nolwandle olubomvu, ubukhona bakhe bavula ulwandle. Yilo uNkulunkulu njalo esimkhonzayo, ofuna ubudlelwane nomuntu. Bathi uma besehlane, the same God watshela uMoses wathi yakhe itabernacle, ngoba I want to dwell with my people. Awuzwe nje mntana kaNkulunkulu, I want to dwell with them. Kusho ukuthi uNkulunkulu ezulwini yebo, kodwa ngiyamthanda umuntu, ngifuna ukuzohlala nabantu bami. Bakhanda itabernacle, it was a small structure bazalwane. Yasi indawo enkulu, bekuyistructure nje esincanyana, mhlawumbe singalingana nale room leli. Kodwa uNkulunkulu asuke ezulwini ehlele khona. Umehla kuthiwa wayekhuluma noMoses ingathi umuntu ekhuluma nomhlobo wakhe face to face. uNkulunkulu ehlele endaweni ngoba ufuna ukuhamba nabantu bakhe. Izizwe zamsaba uIsrayeli ngenxa kaNkulunkulu ehamba nabantu bakhe. Nesasekhona kwathi beswela ukudla, uNkulunkulu wavula imana kwehla isinkwa sasezulwini ngoba uhamba nabantu bakhe. Beswela amanzi ehlane, uNkulunkulu aletha amanzi edwaleni ngoba eziprove ukuthi uNkulunkulu uyahambela nje nabantu bakhe. Bazalwane, uNkulunkulu ufuna ubudlelwane nathi. Sadlula leso sikhathi baze bangena eKhanani. Mase bangenile eKhanani wavela uDavid. uDavid umefika ubuka le tabernacle elenziwe uMoses, limphatha kabuhlungu ukuthi yena uhlala endlini palace. Tabernacle uNkulunkulu uhlala etendeni elinje. Wathi uNkulunkulu ngifuna ukukwakhela indlu. Wathi uNkulunkulu ungangakheli,
idea yakho inhle kodwa izandla zakho zingcolile. Yebazalwane ungcwele uNkulunkulu. Noma uDavide kuwo wenhliziyo yakhe kodwa uthi izandla zakho zingcolile. Indodana yakho iyona ezongakhela. So idea inhle. Kodwa wena izandla zakho ayivumi. Ubulele kakhulu. So Solomon kwaba uyena wakhala. Mhla akha eqeda kuthiwa lehlifu lehlela kule tempeli. Kwakunendawo lapho bazalwane etempelini eyayifana nale yayenzeka ngale kuTabernacle, ukuthi kunendawo engcwele ngcwele la khona umpriest ungena once a year, and ufanele before angena abe right noNkulunkulu, ngoba uma engangena engekho right ngeke aphume lapha. Akabulawa uNkulunkulu, ubulawa ubungcwele. Hayi ukuthi uNkulunkulu uhlelele ukuthi ngizonibulala nini, kodwa ubungcwele bakhe uxabana nento wrong. Nabapriest bebenza sure ukuthi bangena be right. Umphongolo wesivumelwane la. Sadlula leso sikhathi. Yahamba inkazimulo. Wayibona uHezekiya umbone inkazimulo ihamba isuka ezulwini. Wafika isikhathi la kumnyama emhlabeni, uThixo uthulile, inkonzo yaqhubeka. Yeba ngithi inkonzo yaqhubeka. Kodwa uNkulunkulu akasekho. Uyihlelela ezulwini. Kanti uya prepare uNkulunkulu ukuthi ukusukela ngaleso sikhathi akasafuni itempeli eliphysical. Useya upgrade. Emva kweminyaka eminingi wasalo Jesu. Jesu ebona itempeli eJerusalem. Belithanda lilihle. Belincoma. uJesu wathi lidilizeni leli tempeli. Ngizolakha ngeinsuku ezintathu. Bathi kuye 46 years le tempeli lakhiwa. Wena ungalakha ngeinsuku ezintathu kanti abamuzwa ukuthi uthini. Akasakhulumi ngalela abalikhombayo, ukhuluma ngetempeli lomzimba wakhe. Kushuthi ngamanye amazwi uJesu mefika, the first thing eyenzekile, he became a mobile temple. That's why umeceda ukubhabhathiswa kwehla umoya esimweni sejuba wahlala phezu kwakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi God is residing in the temple. So everywhere la uJesu afika khona kusuke kufika uNkulunkulu. Yini indaba? uNkulunkulu usehlezi kuye ngomoya ongcwele. So uJesu uthi umzimba wakhe litempeli. Nisasekhona. That's why uma uJesu efa esiphambanweni simuzwe ethi it is finished. Before ezofa atshela abafundi bakhe athi kunilungela ukuba nginishiye, ngoba uma ngingahambi umoya ongcwele ngeke afike. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ufuna ukuzo extenda lento enguye ufuna ukuyiduplicate. That's why lithi iBhayibheli anazi yini manje ukuthi imizimba yenu litempeli likamoya ongcwele. Uyayibona manje? Kusho ukuthi uJesu uqale waba itempeli emhlabeni, efuna ukusibonisa ukuthi manje indaba ayisekho endlini, indaba isemntwini. That's why uma ufeyile ukuphatha kahle lo mzimba, khohlwa ukuhlonipha isonto. Unokubona abantu bengena endlini esontweni bekhokhoba bethu umuntu. Uhlonipha indlu, uhluleka ukuhlonipha umzimba wakhe. Akazi ukuthi umzimba wakhe iyona ndawo kaNkulunkulu yokuhlala. Bazalwane uThixo akasahlala endlini, uhlala emntwini. So makathi uJesu, upon this rock I will build my church. Ukhuluma ngabantu. Yiko kuthiwa sondelani kuye.
uyitshe eliphilileyo, nani nakhiwe nibe ngamatshe aphilayo. Kusho ukuthi nawamkela uJesu kumoya kaNkulunkulu, umoya wokuphila ungena kuwe, akwenza ube yitshe eliphilayo, elakhelwa phezu kwetshe eliphilayo. I-foundation enguJesu, wena usuyitshe, nomunye uyitshe, nomunye uyitshe. Yingakho lithi iBhayibheli, ngokwevangeli esilamukeleke bazalwane, kubiza sithandane. Yini siphoqelekile ukuthandana? Uyitshe nami ngiyitshe, sonke sakha ibuilding eyi-one, indawo kaNkulunkulu yokuhlala. Akakwazi ukuhlala kule ndlu le engahlalanga kuwe nawe. That's why le ndlu le noma ingekho uNkulunkulu angaba khona phakathi kwethu. Yilento ke ebiza ukuthi umaintain ubudlelwane bakho noNkulunkulu even noma singahlangananga. Ngoba ubudlelwane bakho noNkulunkulu busho ukuthi ulithempeli la ukhona, and umoya kaNkulunkulu uhlezi phezu kwakho. So inkonzo iqala, inkonzo ingakafiki la. So inkonzo ayiqali la bazalwane, inkonzo iqala inkonzo ingakafiki la, ngoba inkonzo kuwe, inkonzo ingaphakathi kwakho. Kusho ukuthi ufanele ufunde ubudlelwane noNkulunkulu abantu bengakafiki, ube nobudlelwane naye, ngoba sakhelwe kuye, singamatshe aphilayo. Nikhona kodwa bazalwane. So wonke umuntu okholwayo maye understand lento ukuthi uyini la kuye, kuthiwa sakhiwe sibe amatshe aphilayo. Mawufunda verse 4, coming to him as a living stone, rejected by men. So uJesu bazalwane, abantu bayamnqaba ngoba kubo idelelekile into yokusindiswa, but kuthiwa precious to God. So kuNkulunkulu ligugu, bese kuthiwa you also as living stones are being built up a spiritual house. Uyayizwa ke? Siyindlu kamoya bazalwane, a holy priesthood, ubupriesti obungcwele, indlu yokomoya, ubupriesti obungcwele. Uyayikhumbula Old Testament bekukhona indlu, bese endlini kusebenza abapriesti. Angithi thina siyindlu siphinde sibe ubupriesti futhi. Uyayizwa kodwa? Thina awusakhona ukuhlukanisa phakathi kwendlu nompriesti, ngoba singubupriesti thina, kodwa futhi thina siyindlu. Ungahloniphi indlu le ngoba uyindlu wena. Le ndlu le ithola umusa ukuthi kube khona indlu ehlala endlini. Le ndlu le izithola i-experience ubungcwele ngenxa yabantu abahlala la. That's why even your house la uhlala khona ekhaya, leyo ndlu ithola umusa ukuthi kuhlale enye indlu kule ndlu, ene le ndlu enguwe ithwele uNkulunkulu. So njengoba ithwele uNkulunkulu, le ndlu eyakhiwe ngezitina zalomhlaba izithola isingcwele ngenxa yokuthi kunendlu engcwele ehlala kule ndlu. Bazalwane, uma uyibuka ke from the Old Testament uzo understand ukuthi uNkulunkulu ubengehli ehlela
endlini eyakhiwe ngezandla uma leyo ndlu nento angayithandi. So makuthiwa we are a spiritual building, fanele sibuke how was the physical building. uNkulunkulu behla nini uma sebeqede ukwenza yonke into ngendlela afuna ngayo. That's why lemizimba abazalwane asiyiphathi ngendlela ethandwa yithi lemizimba, ngoba uNkulunkulu akazukwehlela endaweni engamjabulisi. Sengisho ukuthi engamjabulisi. Umzimba wakho awukwazi ukuphatha noma kanjani, ngoba umzimba wakho lithempeli. Sengisho ukuthi ithempeli. Nawufeyile ukuphatha kahle lo mzimba, yonke enye into oxhumene nayo ngeke ukwazi ukuthi iphathwa njani, ngoba into yokuqala ufunda ngayo ukuphathwa yile lo mzimba okuwo. Mawungazi ukuthi ubungcwele bumaintainwa njani kulo mzimba, angeke uunderstand ukuthi ubungcwele bumaintainwa njani in your house, at home. Angeke ubazi ubungcwele bumaintainwa njani mawunemoto. Imoto yakho nayo ifanele ibe ngcwele. Abengisho imoto. Yeah. Njengendlu lohlala kuyo. Yini ibalekile lento yobungcwele bazalwane? Lithi izwi lenkosi ningamniki uSathane indawo. Now anything engathokozisa uNkulunkulu ivula umnyango for the enemy. So khona izimpi ongayithola kuzo ongeke uyinqobe until you close the door. And how to close the door? You remove some things. Isibindi sika Jesu nakaya esiphambanweni ukuthi uzovuka usitholephi. Uthi the ruler of this world is coming, but he has nothing on me. Kusho ukuthi ayikho into angang-accuse ngayo, ayikho into angangibamba ngayo ngoba mina ngiclean. So ipresence kaNkulunkulu bazalwane uyamkela uphinde uyimaintain ngokugada ubungcwele. Yiko athi we are a holy priesthood, ngoba bukhona ubupriest bombuso obumnyama obunganandaba neholiness. Thina singubupriest basezulwini obugada ubungcwele. Bazalwane nasingaliyeka ivangeli lobungcwele sishiwo uNkulunkulu. Ngeke uphinde umuzo usimakade wayekela ubungcwele. That's why na ubungcwele bukubusa khona izinto othi noma uthi uyayenza ushawa uvalo uthi kodwa ngakwenza njani phambi kwaNkulunkulu, ngoba uhlushwa ukuthi awufuni ukuxabana naye. Umuntu ongakaze waba ne personal relationship noNkulunkulu akangizwa ukuthi ngithini, ngoba akayazi nalento engamlahlekela. But umuntu oke wa taste, wayizwe presence, wayizwe touch, wa taste into zasezulwini, ufisa ngathi ingahlala injalo. Yiko nakana izinto ayikhomba kuwe uyahluleka ukwala, ngoba uhlushwa ukuthi uma ngingafuni ngizoluza yena. Holiness bazalwane, bengithi holiness, ubungcwele, siyindloko moya, sibupriest obungcwele, upriest obungcwele. So uNkulunkulu ubungcwele asina choice. Bese lithi to offer up spiritual sacrifices. Uyayizwa? Ngoba aba priest ijob yabo was to offer sacrifices. Thina we offer spiritual sacrifices. So thina bazalwane asanikwa umsebenzi wokuthenga imbuzi. Hey, siyenza umhlatshelo umuntu angene nembuzi enkonzweni. No. Iwundlu lasezulwini selahlatshwa. Akunankukho okufanele isafari manje kuthiwa kuyakhonzwa. Nikhona bazalwane. And now uthi uyabheka umbuso obumnyama ulapho wona. Kuze kube namhlanje igazi lisachitheke embusweni obumnyama.
ngoba ubupriest obungekho ngcwele. Thina ubupriest obungcwele asisahlabi ngoba sekwahlatshwa. But we do have something to offer. What are we offering? Number one, uthi Paul kwabase Roma 12 verse 1. Ngiyanincenga bazalwane ngoba ubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu koqobo. So our first spiritual sacrifice is our bodies. Uyitholile? So if you can't give God your body, don't give him your money. Ngoba ngathi uyambribe. Imali ayithenge ezulwini. Ayidingeki. Kodwa uNkulunkulu uyayidinga imizimba. Yini bazalwane uNkulunkulu adinga umzimba? It's because uthi uJesu hlalani kimi. Nami ngenze njani? Ngihlale kini. So uNkulunkulu ufuna umzimba azongena kuwa hlale khona. Angavakashi. Ahlale. So emhlabeni na ufunda iBhayibheli uthola le ndaba. Emhlabeni uNkulunkulu uhlala kithi. Hlala kithi. But now uyezulwini uJohane buka umbono wasezulwini. Uthi uJohane ngabona izulu elisha ngase ngibona nomhlaba omusha. Angihlule mayisethi ikhona kodwa into engayibonanga lapho. How yini Johanne into engayibonanga? Uthi angilibonanga ithempeli lapho. Ezulwini elisha nomhlaba omusha. Why angaliboni? Uthi because uNkulunkulu noJesu bayithempeli. Kusho ukuthi ezulwini siyohlala kuye. Emhlabeni ufuna ukuhlala kithi. Uma ungamvumeli ukuthi ahlale kuwe, khohlwa ukuthi uyohlala kuye. So uJesu uthi hlalani kimi nami ngihlale kini. So okwamanje bazalwane, uNkulunkulu ufuna indawo yokuhlala ngoba it has always been like that. Ufuna ubudlelwane nomuntu. And manje uNkulunkulu akasafuna ukuthi ubudlelwane bethu buboshelelwe endaweni ethile. Kuthi hayi, yazi mangaya nje enkonzweni ngomzwa kahle uNkulunkulu. Cha. Ufuna ukuhlala kuwe. Kusho ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuphila phakathi kwakho. Akafuni ukuvakashela. Ufuna ukuhlala phakathi kwakho uNkulunkulu. So iMonday morning, noma bathi blue Monday. uNkulunkulu uhleli phakathi kwakho and your Monday is not blue. Ngoba abantu ahleli kubo uma bebuka usuku bathi this is the day that the Lord has made. So it cannot be blue because it's Monday. It's the day that the Lord has made. And bese bayakhuluma bathi I will rejoice even on this day and I will be glad. Nikhona abazalwane. So uNkulunkulu ufuna uhlala kuwe kuphela inyanga. Ukuze ungabi nale stress. Khona abantu abajabulile phakathi kwenyanga bakwatana iphela. Ngoba makuphela inyanga ukhumbula izikwelede zakhe. Yeah. Zininga ngithi. So umholo wakhe uthola nje istatement esho ukuthi beyingenile yona. Beyingenile. And njobe ingena kukhona labo bakweletayo bame kanje. But on your marks bagadile nayithi 12 ebusuku mayithi inkinti bathatha mawuphaphama ekseni wena uthola ukuthi kusela ushintshe manje sowukwatile wena kanti nale ikwelede uzenzele wena ngoba uma ubudlelwane bakho noNkulunkulu babu right bongeke kube mningi kangaka ezikweletini. Angiphindi uma ubudlelwane bakho noNkulunkulu bebu right bongeke kube mningi kangaka ezikweletini.
ngithi uma ubudlelwane bakho noNkulunkulu beburight bewungeke wenze njani kodwa nansi indaba engifuna ukuhlebelayo imnandi ke le uma ngabe uphakathi kwezikweletu lungisa ubudlelwane bakho noNkulunkulu ukuze insindiso ikubenefit even naseyikweletini zakho ngoba wangena ungazi kodwa manje ngoba sewuyazi izikwelete zakho zikwelete zakhe so you can maintain a relationship noNkulunkulu akulwela izimpi zakho hayi ukuthi ulungisa ubudlelwane ngoba ufuna ukulungisela izikweletu kodwa sengisho ukuthi uzokusiza yena kunokuthi uphathwe high the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart and your mind. Yebazalwane ukukholwa kumnandi. Umuntu ongakholwa lento engisho akayizwa. Kodwa abakholwa bangangivumela. Uke ungene kwezinye izimo man. Othi na uyibuka ngamehlo enyama. Uyibona ukuthi ayisibi isona. Bese ufuna iwari la kuwe, uyifuna iwari. Ngoba ulindele uyazi na ukuthi nakunje bewubanjani. Uyazazi na ukuthi makunje bewubanjani. So kuvela into efana nale yake yavela. Mawuthi uyayifuna iwari uthola ukuthi iwari ayikho. Uzibuza hawu kanti iwari ushonephi? Ngoba abanye abantu iwari status. Basalwane ipeace status. Bengithi peace isona status. Peace in the midst of the storm. Manje peace uzoyithola kanjani? Uyithola ngoba lapha phakathi kwakho kukhona ohlala khona. Lo olindile ukuthi na ungene ezimweni akuthele ngeinto zakhe. Uthola ukuthi inkinga zibe inkinga kuwe zibe ama opportunity. So umuntu okholwayo akabhalwa inkinga ebusweni. Umuntu ngoba lapha phakathi kwakhe kunalo ongaphezulu kweinkinga. Sengisho okholwayo. So lento ukuthi wena uma bekuhlebile uzushintshe nesonto. Kusho kona ukuthi akahlali kuwo. Ngoba abantu laba ahlala kubo uma bemhleba ayikho indawo yeoffense la kuye. Instead ubonga uNkulunkulu ukuthi hawu baba bengingazi ukuthi ngibaluleke kangaka. Uma kunabantu abakhona ukukhuluma ngami noma ngingekho yayizwa nje imnandi ngoba nawe ungakazi uhletshwe hayi siyakubongisa angazi namanje ukuthi kusenzeka kudala uma kunabantu abakhuluma ngawe wawuzwa ngendlebe iluma ebangiphethe angazi noma kusenzeka kodwa uma ungakazi uhletshwe uma ungaze kuphuzwe ngamamatiye akwaqala uhambo noNkulunkulu ngoba abahamba naye kuyakhulunywa ngabo abahamba noNkulunkulu bayahlekwa abahamba noNkulunkulu bayathukwa abahamba noNkulunkulu kunezimo ezibhlungu abadlula kuzo kodwa bayamangala abantu bebheka ukuthi besithi uzowake manje waya ngawe kanti no la kuwe sengisho la kuwe ukhona ohlala ngaphakathi webazalwane khona ohlala phakathi kade ukuthi kube khona lohleli akekho umuntu ongakwenzela lento ufuna uzenzele ukuthi la phakathi kwakho kube khona ohlala kuwe ungahlali wedwa ngoba izimo mayifika zithola wena kodwa nakukhona ohleli ingakathi upon this rock I will build my church the gates of hell shall not prevail. Namhlanje bazalwane kunamasango okufanele ahluleke ukuthi akunqobe ngoba wena wazana nowasezulwini egameni lenkosi uJesu. Amasango bazalwane asho ukuthi kula kuthathwa izinqumo khona la khona kuhlalwa phansi kudiscusswe phela wena uhlezi lapha nje nangabe uyikholwa lamampela kuyadiscussa ngawe le embusweni obumnyama. Singamvimba kanjani? Singamshaya kanjani? Singamdiscourage kanjani? Yonke into ehlelwe embusweni obumnyama iyahluleka ukuphumelela kuwe ngoba amasango high days awayi kulahlula. Namhlanje bengithi ake ngimemezele
ukuthi as long as uJesu ahleli ngaphakathi ugcwalisiwe umoya ongcwele busa, ayikho into yodlula kuyo ikuhlule, ayikho into ozodlula kuyo ikunqobe, asikho isimo yodlula kuwe sikubulale. Yonke into odlula kuyo uzodlulela ama testimony ukuthi ngelinye uzofakaza ukuthi hey kuke kwashuba yonke, ngoba kuke kwashuba yonke. Ngithi ngoba kuke kwashuba yonke. Sithi nasibheka emuva sithi awu kodwa Nkosi, ngempela uma wena abe ungekho nathi ngabe safela endleleni. Liyaphila ivangeli, iyaphila nansi indaba yasezulwini, iyaphila nansi indaba kaJesu, iyaphila nansi indaba yasezulwini. Ifuna umuntu asiyele uthi Nkosi gcwala kimi, gcwala kimi. And lento okholwa bazalwane ungayi approach njengomuntu ogijima i100 meters izokuxaka. Lento okholwa ifuna iapproach njengomuntu ogijima i-compress marathon, ngoba ku-compress marathon abantu bakhona bayazi ukuthi silindwe amakhilometer athi mawayele ku100. So angikwazi ukusuka ngespeed. So nakasuke egijima ungazi ucanda kayindawo, kanti uyazi ukuthi I'm saving the strength. Ngifuna ukuhamba ibanga elide kodwa ngakhathali kakhulu. Lento yokholwa ayimfuni umuntu onomoya we-competition, ayimfuni umuntu onomona. Yiko kuthiwa lahlani konke, ubuqili bonke. Lento ayimfuni umuntu wama-tricks. Leyokholwa ayifuni umuntu osenzisayo leyokholwa. Ngoba uyazi bazalwane, lento yokholwa ngiyayifanisa nje namanzi emvula. Amanzi emvula hayi wempompi. Le bhodlela leli uma uligcwalisa empompini imizuzwana, within a minute dala ligcwele. Kodwa uma leli bhodlela ngaligcwalisa ngamanzi emvula angisazolinda yonke, ngoba fanele ngilibeke ngaphandle imvula inethe. And mayinethe imvula noma amanzi angaba maningi la ngaphandle kube ngathi is a flood, leli bhodlela ligcwaliswa amaconsi angene kulo one by one. So imvula ingana 24 hours. Ngithi ngiyafika ngithole le bhodlela liyikotanyana. Impilo yokholwa injalo, mawujahile yakulimaza, ubuphuthuma izinto isikhathi singafiki. Le mpilo yokholwa ifuna ama approach uthi Baba, idate engazalwa ngayo yabekwa uwe, neyokuthi ngiyohamba nina emhlabeni yaziwa uwe. I am not late, I'm always on time. Even noma ngifila ngathi ngilate, ubunamandla okubuyisa nezikhathi ezikulahlekele. So uthatha impilo yakho ibeke kuye, uthi Nkosi konke okuvela kuwe ngiyakwamukela, but uma kunento empilweni yami engabuyi kuwe ngicela ungayamukeli, ngoba yonke into engabuyi kuNkulunkulu kusho ukuthi ibuya kuSathane. And nayibuya kuSathane izele ukuzokuwisa, izele ukuzokulimaza, izele ukuzovimba uhambo lwakho. So kule ndlela yokukholwa awugijimi njengomuntu we100, ugijima njengomuntu wemarathon, ukuthi I'm saving the strength but I'm doing my best. And angibheka abanye abantu, ngibheke mina nohambo, kuthiwa ngigijime nibheke kuye uJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwenu. Khohlwa abantu, uhambo lwethu alifani. Omunye umuntu usindiswa namhlanje, nena akaqeda ukusindiswa nje avela aqhashwe kusasa. Qeda ukusindiswa namhlanje avela aqhashwe kusasa. Uhambo lwakhe wena usindiswe last year, solo farmer CV awubizwa ndawo, uzothi uNkosi kani mina ngikhohliwe yini? Inkosi ayikhohlwanga, kodwa ugijima ibanga lakho. Ibanga lakho laziwa uye. Khona abantu bazalwane ukuqhashwa kwabo early kungabawisa. Khona abantu bazalwane ukuqhashwa kubo la ufuna ukuqhashwa khona kungakuwisa. uNkulunkulu kunendawo afuna ukukufaka kuyo, kodwa ifuna ukuthi ulinde, ayisheshi njengezinye. Ifuna umuntu understand uhambo la namhlanje
esizithola sifike khona. It was not our plan. It's not a dream come true. It is God's doing. If bongangibuza 5 years ago or 10 years ago ukuthi kahle kahle uyapi, ngilandela uJesu, anginawo ama details walo hambo, kodwa konke sizokwamukela ngoba kuvela enkosini. Nikhona abazalwane, kodwa mangabe ubuka abanye abantu ufila ngathi baya overtake, uziswe ngathi useless empilweni. Dana kaNkulunkulu, you are not useless. Eqinisweni lonke inje le ndaba, bonke abantu abaya la iduze bayashesha, yilaba baya kude abahamba slow, bayashesha laba baya la iduze. So wena ungayicompare nomuntu kanti uhambo lwakhe lushort. That's why inkosi imvumela ukuthi akaphuthuma ngoba uya la iduze. Kodwa abanye abantu balethwa isitha empilweni yakho ukuzokufaka umoya wokutatazela, afuna ukukuwisa. Uhleli nje wena uplanelwa wazi. Khona abantu ababizwe ukuzowisa wena, bazokuhleka, hawu namhlanje, hawu nawe useselapha, nenzani vele lapha, kubekalani vele, uhambile mara inhliziyo isele. So kuyasho ukuthi nala ekhona akekho happy, kodwa akafuna ukutshela abantu ukuthi akekho happy ngoba bazomhleka ukuthi wenzani. Yebo akithi lolu hambo lupersonal, lolu hambo lolu very personal. Lifuna umuntu afocus, wazi ukuthi it's between me and God. Ngoba one day uzoma phambi kwakhe, fanele na uma phambi kwakhe athi well done good and faithful servant. So your first sacrifice is your body. That's your first sacrifice. Ngathi ngabuza umbuzo namhlanje, uNkulunkulu unelungelo elingakanani la emzimbeni wakho? Lako wakho mzimba. Ingabe uthathe wonke noma uyamhlephelela? Uyamhlephelela baba, okunye ngizongixolela Nkosi. Nami phela ngumuntu. Uthola uNkulunkulu uthole kunganani la kuwe. Umnikeza inyawo zakho. Phela abanye abantu angithi uyazi mos ukuthi izinkukhu nenkomo lo nyama edliwa le manje yahlephula. So kusikhathi ukuthola umuntu ephethe inkukhu nje ephelele. So abantu baningi abadla ama chicken, kodwa akayazi nayi iphelele. Ufathi ngifuna ama drumstick, ngifuna ama thighs, ngifuna ama wotwana. So abanye abantu banika uNkulunkulu ama wotwana. Nika nje inyawo zakhe kuphela naye le amawotwana nje. Hayi baba nje nginika inyawo zami ngoba angithi inyawo ezani. Hayi baba ngithi ngibonile kade ngiyile enkonzweni, angithi baba ngibona. So mnika amawotwana. Na namhlanje baba bengiyile baba. Naye last week bengiyile baba. So uNkulunkulu udla amawotwana. Akakutholanga uwonke amawotwana. That's why mawumnika amawotwana awukwazi ukuguqa kuye ngoba vele inqanyulwe emadolweni. So you can't kneel. Baba thatha nje la. Yes, baba kanti kufunekani kanti empilweni? Besikhona futhi nale nkonzo yinde baba. Nginekelile baba, nginikele nangento yokuhlala baba, kunini umuntu ehleli. Nginekelile baba, umnikelo baba. Kunini umuntu ehleli. Hey. Yazi awusazi nokuthi uhlale kanjani lo muntu akaqedi. Umnikelo lo thatha konke lokho baba. Sengikhokhela iviki lonke baba, ungamangali na ungangiboni. Futhi baba siyesama. Sasukunyiswa ngenkani phela namhlanje kwathiwa nangabe nje uphila uguli sukuma, sisukumile baba. Saculiswa isikhathe eside baba. So ke ngibhadarela iviki lonke.
khona leyo nhlobo yabantu abafuna ukuhlala enkosini, bamnika ama terms and conditions. Kodwa kunohlobo abathi nasingasuka kwesoyapi ukuphila kwami kunguwe. Ingakho lolo hlobo lwabantu abambalele uNkulunkulu. Even inhliziyo umnika yonke inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho ungayishare. Uthi wayithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho yonke. So kunabantu abinhliziyo yayihlephula. Baba ngiyakuthanda baba. Uyazi nawe. Kodwa ke phela baba noJoe naye. Yayizwa so kusho ukuthi i2 room inhliziyo yakhe i2 room ihlephule phakathi. That's why uma uJoe emfuna Sunday utshela uNkulunkulu athi baba uzwile moso. Ngiyafuna baba ukukhonza kodwa akakufani baba iviki inyanga yonke lo ngizile ama Sunday amaningana. Hayi mara kulena ngithi uJoe off baba. Uyangifuna uyayizwa ke. Kusho ukuthi inhliziyo yakhe iwuhalf. Akekho umuntu okufanele athathe ispace sikaNkulunkulu empilweni yakho. Kahle abantu bazalwane sifanele sibathande ngothando esilithole enkosini. Ngesikhathi sithanda inkosi, inkosi yasinika uthando lokuthanda abantu. That's why uma uthanda ngalabantu ulithole enkosini. Noma sebekuhlukumeza awubi bitter. Awubi angry. Awubi ne unforgiveness. Ngoba abantu abakholwayo bayayimastera lento yokuba namagqubu, bayimastera into yokuba bitter, angry. Yasho ukuthi ngesikhathi ethi ngiyakuthanda mzalwane wami, uyakunika lolo lwakho natural oluyolingana nenzondo mesejikile. Awukazi uhlangane nomuntu onjalo obethi hawu. So lo bekathi ukuthanda kakhulu uyena osekuhleba kakhulu. Hawu seyifike njani la? Ubekuthanda ngonatural. Yini akuthanda ngonatural? Akahambi noNkulunkulu. Hamba nabantu. Expose na lento okukholwa bazalwane. Le na ungayazi ukuthi isebenza kanjani. Ngeke ubone umehluko. Kodwa na uwazi umehluko uzobona ukuthi khona izimpawu ezisho ukuthi umuntu akahambi noNkulunkulu. Ngoba akekho umuntu ongathiwa uspirit filled, loving God and yet living in bitterness, yet living in anger, in unforgiveness. Uyahleba. So kuthiwa silahle yindaba ngoba kuhambisana kuhlangana. So ibandla likaNkulunkulu uma lizonqoba kukhona izinto okufanele lizilahle. Bengisho ibandla likaNkulunkulu kuthiwa lahlani konke, ukuqili bonke nokuzenzisa konke nomhawu wonke. Bese lithi njengeingane ezisanda ukuzalwa langazelelana ubisi lokomoya olingenakonakala ukuba nikhule ngalo kube ukusindiswa. So insindiso iba iprocess manje insindiso, but izalwa yini ukulangazelela izwi lenkosi. That's why iBhayibheli zifundele, ungalindi mina banekhathi zakho hlele ekhaya ustudy iBhayibheli liyakusiza. Ufunde nje iBhayibheli, ufunde nje iBhayibheli. Khona izinto okufanele ukwazi ukuzenza ngoba wena uzifundele wezwa lisho. Khona izinto okufanele uziyeke ngoba uzwizwe lisho. Uthiyekela lento wasiyayeka. Uma ngaba ukwazi ufike lapho awukaqala ukuhamba noNkulunkulu. Usahamba nabazalwane. Mawusuhamba noNkulunkulu ukukhuza wedwa. uNkulunkulu adile nawe. Sibona umuntu eshintsha nje. Lo simbone eshintsha sithi awubantu. uNkulunkulu ufundisana ukugqoka abazalwane. uThixo. And wonke umuntu sonke including me. Khona izinto uThixo wena agqoke lento le. Phela uNkulunkulu
ngifundisa ukuthi ibruko ngalibeki la. So wena uyithathephi le yakho? Ngoba uyena oshoda, alikhuphuke. Alikhuphuke. Lento engaphansi ibizwa underwear. So it must be underneath. Ngeke umuntu ofuna ukuyibona ukuthi injani. Noma ngabe idurela wena. Ngathi ungatshela umakhelwane khuphula ibruko makhe, khuphula. Yalingehle. Uyakholwa manje. Ungahambi uthi kanti uvimba ibruko ukuthi lingawe. Beke kahle la. Mali likhulu faka ibhandi. Ulibophe. Uyena osifundisa ukuthi mali ngakubambi. Ya, lingakukali. Akufanelanga abantu nabakubuka baze baqhubekele phambili. Baphoqeleke kwakha ama pictures ngendlela ogqoke ngayo. No. So uyena osifundisa ukugqoka. Yabo? Uyena osifundisa ukugqoka. Uyena osifundisa ukuthi nasithi siyodumisa yena. Masibe presentable. Ungaqoki ngathi uyobukela ibhola. Awusabonakala umehluko. Kodwa zikhona indawo othi na uya kuyo uzimisele njengasemncwabeni. Kana kaNkulunkulu lalela. Uma ngabe wena uzimisela na uya ku funeral, it means God is nowhere in your heart. Ngoba umkhulu kunomncwabo. So mangabe emncwabeni uyasimisela uthi hey phela ngisayemncwabeni sesayothenga. Kodwa awuka ningizwe kahle bazalwane. Asizelanga i-fashion show enkonzweni, but be presentable. Qoka ngendlela eshoyo ukuthi mkhulu uNkulunkulu enhlizweni yakho. Uyena osifundisa ukugqoka. Uyena ositshela ukuthi le fashion ayisiyakho. Uyena ositshela ukuthi le skipa siwularge kodwa is too small for you. Kuyashisa kona kodwa isiswa asiye ngaphakathi. Ngaveza umkhabo oshwabene faka. Yena osifundisa ukugqoka uNkulunkulu. uNkulunkulu okukhuza athi icica liphume esibhonweni uNkulunkulu. Because this body uthi Paul nathengwa ngenani eliphakeme. So if you buy something and you own it, wena osha umthetho ukuthi ufane iphathwe kanjani. So mangabe umzimba wakho wathengwa, mangabe wena wathengwa wena, including your body. So you don't treat your body the way you want. This is God's property. Ubhoboza ilimi. Khona abantu abasezophendula. Zobuzwa. Ngcono lo akwenze ngakholwa kunalo kwenze sekholwa. Ngoba lo akwenze ngakholwa lelanga amukela uJesu wathethelela. Wena sekufanele uye for special service ye repentance. Ask for forgiveness. Nkosi bese ngisindisiwe. Ngabhoboza ikhala. Bona ifashion. Bona abanye abelungu ngalo kwenye isonto. Bebhobozile ngacabanga ukuthi ku right. Our role model is Christ. Mina ngifunde lento bazalwane. Kulesikhathi samanje ake ngizame ukubheka uJesu. Ngoba the more ubuka abantu uyashayeka. Isikhathi sanamhlanje. The more ubuka abantu uthi wenza njengabo uthola ukuthi ngathi lo Jesu kuba akasho lento ayisho kuwe. Nabantu konke kuvunyelwe. Konke kuvunyelwe. There's nothing wrong kubo. Ngamangala ukuthi muphi lo moya ongcwele. Lo benzisa lezi zinto lezi. Kodwa umuntu onomoya kaNkulunkulu, nomuntu othi uNkulunkulu uhlala kimi, unendlela aphila ngayo. We don't live anyhow. Fana ke uhamba uyoyenza clean up.
uyazi ukuthi bazalwane i-atmosphere engcwele uyayilwela i-atmosphere because kunomoya la khona into la kulo moya lo le-atmosphere so siyayilwela ukuthi bengcwele indawo so uma u-invite izinto ezinganankulunkulu lezo zinto lezo ziza nomoya wazo omunye umama wake wathi kimi wazo complain Mfundisi hayi man lo baba man ngithi wenzani angithi uyakholwa nayo lo bayakholwa bothu hayi man lo baba lona akangishayi mfundisi ngithi uthini uthi hayi akangishayi manje ngiyabona ukuthi akangithanda khona abantu i-abuse kubo ba-interpreta njengani ngokuthanda that is why kunabantu ukukhanywa amadimoni namaphupha amabi bakwamukela njengendlela yokuphila abazi ukuthi ikhona impilo emnandi yokuthi ulale uze uvuke ngoba wena sewufisa ukuvuka kungananto ngisho iyodwa ekuhlukumezile ebuthongweni khona izifo eziningi ezibamba abantu ngenxa yokuthi imizimba yabo ikhathele akaphumuli ngoba umelele uyahlasela lalela ke mntana kaNkulunkulu ukuhlaselwa kwakho kungaba connected nokungcola kwe-atmosphere kodwa i-atmosphere iyangcoliswa izinto ezingcanye impilo yakho yes so nangabe kuyenzeka ukuthi uphila lo mpilo awulali njalo ugijinyiswa ubona into ezithusayo njalo yahlukunyezwe emaphupheni sometimes akusiyo ngisho amaphupho yezwe ukuthi physical check your life check your body the temple check the house ohlala kuyo check uSathana akangena engananto angena ngayo akangena nantende bazalwana nihlebele sesiyavana angizoyenza njengaba vangeli usengivala kodwa akufanelanga ukuthi impilo yakho ilawulwe izinto ezingana purpose fanele uzibuze empilweni yakho yonke izinto onazi ukuthi le ngiyenzani le yini umsebenzi wale le yini umsebenzi wami le yini umsebenzi wami le step 1 ngoba esikhathini esiningi uSathane uyangena ngezinto ezingana purpose lezi kuthiwa ama-extras yazi into makuthiwa i-accessory kusho ukuthi I can live without but I choose to have uyamthola kaningi lapho ngoba uma ubheka itempeli netabernacle kaNkulunkulu wanganamhlobiso bongambuza uNkulunkulu eyani le-altar akutshela lesisitshe sani akutshela uNkulunkulu uyena othi azibe khona othi ungena etempelini yini le onkosi itafula lesinkwa sokubuka lesani uyakutshela yini le isibani lesi uyakutshela esani yonke into so benganamhlobiso so yonke into yenza ngoba uthi uya enhance Sathane ungena kalula net lapho yolokuthi suka Sathane uSathane akuhleke nje ngoba nakaya kuNkulunkulu uthi baba ngifuni yena mina uNkulunkulu ngifuna izinto zami wana hawu nalini into tsaka ni right check impilo yakho mntana kaNkulunkulu ulwela ukumaintain ubukhona bukaNkulunkulu the presence of God in your life akekho umuntu ozokwenzela check ama signs ukuthi you are under attack ukwazi ukuphila usovalweni waya
uphila uhlukunyezwa waya. No. Izinto zikamoya. No. Kufanele ube nepeace. Thulo kudlula ukuqonda konke. Kodwa nangabe uyakubona ukuthi hayi mana akukho manje. Walapha. Investigate empilweni yakho. Kufanele uqaphele kaningi. Makunento entsho introducer in your life. Ucheck ukuthi ayikho yini into eyenzakalayo wrong or wrong ayithandi after kufike lonto. So ungalali nje. Sometimes uyahamba uthenga into. Uthi ungayithenga lento uqala izinkinga. Kusho ukuthi lento le ihamba nomoya. Bazalwane. The enemy is advanced these days. That's why ungena amanye amashop kushunqa impepho yamandiya. Ucabanga ukuthi wena yini air freshener? No. Labantu banikela izinto zabo ukuthi noma uzoyithenga ihambe nomoya wayo. So wena uyithengile iyadura kodwa nayifika ekhaya uyahlupheka wena. Kusho ukuthi ilwa nepresence. So khona bukaNkulunkulu uyabulwela. Ngoba ziningi izinto ezifuna ukuthi ungamtholi uNkulunkulu. So mawufuna ukumaintain ipresence uyachecka ngisho ifone yakho. Dada kaNkulunkulu. Akuzitrain ukuthi ake kube nezikhathi la ifone yakho ivala. Ngoba isithixo esinye seyithixo ile phone. Othi I can't live without. Kodwa ukazi utshela uJesu ukuthi I can't live without you. Kodwa ifone yakho jika na ku freeway. Mawuyikhohliwe. Reverse uthi hayi ifone yami. Ngoba kuneyimfihlo lapha efonini. Tinkuhlebele. Zonke imfihlo zakho ziphambi kwaNkulunkulu. Ngoba yena akafihleleki. So khona izinto ezixosha ipresence. So now serious nje ngento okukholwa ukuthi ngifuna uNkulunkulu ngizizwele ubukhona bakhe. Kuningi ofuna ukuadjust especially manje. Ngoba seziningi into ezikhona. So lezi zinto eziningi ezikhona zilwa nobukhona bukaNkulunkulu. Uzubona ukuthi umuntu akaneli. Umuntu enjani? Awunjani umuntu? Angisho wena ngisho umuntu. Umuntu une TV engaka ekhaya. Ongithi bekane engaka. Athi hayi ngifuna enkulu. Hayi ayilande. Ayifake vele uyibone nawe igcwele ubone. Athi eseyifakile. Ayiyeke. Abuka ibhola efonini. Umuntu ke loyo. Umuntu ke lo. Iyo lento yenza uSolomon athi izeleze. Ngoba umuntu nomgodo ongagcwali. Uma uNkulunkulu engagcwalisanga inhliziyo yomuntu, ubonakala ngokugcwalisa izinto ukuthi uempty. Nikole. Ukuthi nje ngeke ngisho ukuthi ubani oyaziyo le nto ke wayibona ekhaya. Isayibhadarela iTV bayikhokhela. Uyayithatha ngesikweletu, usayikhokhela. Kodwa akasekho ibukayo. Ingavulwa idle yadlala lapha kodwa wonke umuntu la. Wonke umuntu la. Hawu. Kanti bebayithengelana. Hayi. Kunephakade elikhalayo. Elithi ngibatla mudimu. Umuntu akakhona ukuzilanguage yephakade ufaka izinto. So nangabe uNkulunkulu engagcwalanga ubonakala ngokugcwalisa izinto utagcwalanga. Ngeke uqede. Uzoloku uqhubekile nje. Lokuqhubekile ngoba isitha sikubambile siyazi ukuthi ngeke azamjabulisa uNkulunkulu ngoba uzama ukugcwalisa iphakade likuye and ligcwaliswa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna uhlala kuwe. Ungamkhumbuli mawuze enkonzweni. Ufuna umkhumbulo uvuke ekseni. Ukuthi hey Nkosi bengilele in your presence. Sengivukile in your presence. Umkhumbulo uhamba ngetaxi. You are in the presence. Lempilo okholwa injalo. Sithi nasihlangana kuhlangana abantu abeza nepresence kaNkulunkulu. Obakade uyimaintaina singahlangananga.
Kodwa uma ngabe uyenzi lo mpilo leyo uthathele kudeni. Noma sesihlangene into esiyenzayo awuyizwa. Ayikureach. Ukuthola uyabanda. Because kunento ongayenzanga na wedwa. Likhona kodwa bazalwane. Khona izinto ofanele ungasavumela amehlaka azibuke. Because ulwela ipresence. Awukazi ubukela imovie ethile bese ulala kabuhlungu. Ubona ukuthi ngiyahlukumezeka ebuthongweni. Yini indaba? U-invite umoya esikhathi ubukile. Yawugada umusic olalelayo. Mawumuntu onaka ipresence. Ungathi hawu kanti thina abazalwane manje amapiano nawo sekuyisona amapiano manje isona manje. Yonke into nje manje seyirong nje yonke into. Cha umuntu wepresence uyazi ukuthi any opportunity engiyitholayo it must add value kumuntu kamoya. Ngoba kunjengalamanzi. Uma imvula ingena la ama drops. Angithi ma drops. Abaklinayo bangixolele. Kodwa na wachitha wahamba ngama drops. Uma uwa fast fana nokhuphuka. So lamanzi achithekile uma ngaba aza ngemvula akuzushesha ngendlela achitheke ngayo. So uma ngabe kungithathe i3 days ukuthi lamanzi abe ngaka ngisamelwe enye i3 days kodwa achitheke ngomzuzu wami. Impilo yakho kamoya injalo. Ungalwa the whole year manje siya uJuly manje uyophela kade ulwela ukwenza kahle. Ungawa ngomzuzu. Indlela owengayo ukudinga another year to recover from as much as you are forgiven. So uNkulunkulu ukuthethelele kodwa idamage eyenzekile ngokuwa kwakho ukuthi iphinde ibuyele lapha ya thola ukuthi kukuthatha iminyaka. So ungadlali ngalento ngoba ukufika la yebazalwane ngisishumayeza every day. I can't afford to fall. I just cannot afford. Anginayo enye 30 years to start afresh. Because ne grace izobe ingekho. Nikhona. So ufuna ngibe serious lento kaNkulunkulu ngoba mangilong casual ngayo ngiwa njalo ngilong yawo. Angiboni ngabwela kamoya I'm going back. Kodwa ukubuyela from lawa ukhona akusheshi ngalendlela owengayo. Mangathiwa sibeka istep isla khuphuka uye phezulu. Uyazibala istep ozikhuphukile. Kodwa mawuwa awubali step manje ngomzuzu phansi. And uyalimala. So umuntu owile uba namapain okuwa. Kunokulimala kunamaskazi okuwa. So ungayithathi kancane le. Ngakekela umuntu kamoya. Ngiyakuncenga ngegama lenkosi. Uyazi ngiyakuncenga. Bengikuncenga mntana kaNkulunkulu. Gada ukuthi atmosphere kuyo injalo. uNkulunkulu ufuna ukuhlala kuwe. Kodwa ngeke ahlale kuwe usemsindweni. Yabona nje nalomsindo lo olapha ekhaya. La uhlala khona. Khona amakholo angana peace. Impi yakho isuka noma ngani. Umosha ipresence. Uma xatshana uNkulunkulu akekho lapho. Kunabazalwane okulula ukukhuba abantu. And iproof yokuthi abanaki ipresence. Mawunaki ipresence ulwela ipeace. Iyagadwa lento bazalwane. Iyavikelwa lento. Ngoba lo wasezulwini uyashiyana. And uyakushiya ithulela ngasho ukuthi sengushiyile. Uthi uSamson wavuka njengenjwayelo. Wathi ngizozithintitha kabili kathathu. Wangazi ukuthi uNkulunkulu usemshiyile. Ubona uma ngabe amandla engasabuyi. Khane bona ukuthi hey ushilo uSimanga uyashiyana bazalwane. Silwela ukuthi angasishiya until siyofika ekugcineni. Nakukhala icilongo sikwazi kumhlangabeza. So ke ilwa bengithi yilwa mntana kaNkulunkulu. Akekho umuntu ozokwenzela lento.
ukusonta uku-expect ukuthi uzozwa uNkulunkulu na usenkonzweni, ukusonta lokho. uNkulunkulu uyamuzwa usekhaya, uyamuzwa wedwa uNkulunkulu. That's why funda ukukhonza uNkulunkulu wedwa, funda ukubuild atmosphere wedwa, funda ukugada izinto oyibukayo, funda ukugada izinto ozilalelayo. Indlebe le umnyango, amehlo lawo umnyango obhekephi emphefumulweni. So nangaba ugada ukuthi uzwa ini kuyangcola ngapha, nangaba ugada ukuthi ubonane kuyangcola ngapha. Nikhona abazalwane? So mina ngincenga wena nje ukuthi makukhala icilongo ukwazi ukuhlangabeza inkosi ngoba lizokhala. Lithi nalikhala tholakala ukuthi you are full of God's presence. Ugcwele ubukhona bukaNkulunkulu. Kodwa buya maintainwa, uyayilwela lento ayizenzakaleli automatically. Ayizenzakaleli bazalwane. You must have time to pray. Ngisaphinda. Noma uthi wena ukuthandaza awukwazi, beka isikhathi uyofunda phambili. Beka isikhathi uye khona lapho ufike utshele noNkulunkulu ukuthi baba sengifikile. Zokhuleka phatha iBhayibheli. Uzokufundisa uNkulunkulu. That's why masila izinto esisizana ngazo thatha ama notes yokupractice sosekhaya. Ngoba ipresence kaNkulunkulu ya maintainwa. Kufanele umkhalele uNkulunkulu. Umkhalele umcele uthi Nkosi angikwazi ukubhekana nalosuku ngihamba ngedwa. I need your presence. Angikwazi ukuya esikolweni ngihamba ngedwa. I need your presence. Angikwazi ukuya emsebenzini ngihamba ngedwa. I need your presence. Yazi lawo mazwi azwakale lula. Kodwa uThixo yaphendula. Yaphendula. So you need his presence. Mayikhumbule kuphela na usesenkonzweni. Nakunezinto akukhombisa zona ukuthi akayithandi, umcele ngithethelele baba. Ngipha amandla ukuthi nginqobe lento. Be honest noNkulunkulu. Ilo hambo bazalwane. Silimentena ngalondlela. That's why angikwazi kuyincoma phambi kwenu. Mina ngiyayikhona lento. It's by grace. Bengithi it is by grace. Yes. But I must do my part. Now do your part. Ngegama lenkosi uJesu. Sivala amehlo ke bazalwane. Sizothandaza. Sivala amehlo sizothandaza. Sivala amehlo sizothandaza. Mhlambe bazalwane singaphakama nje. Sime ngezinyawo sonke. Siphakameni sonke sime ngezinyawo. Njoba sizothandaza nje. Ngifisa ngathi nawe ungaphakamisa iphimbo lakho lisenkosini. Uthi Nkosi, I need your presence in my life. Ngisize ukuthi ngikwazi ukulwela ubudlelwane bami nawe. Ngisize ukuthi usuku nosuku mangibakho ubudlelwane bami nawe. Take it one step at a time mntana kaNkulunkulu. Kodwa kusalayo, the more you do it, the more uzobona umusa. So ngiyacela nje sonke bazalwane, nawe kuphamisa iphimbo lakho uthi baba ngisize. Ngiyasithoba kuwe. Ngiyabudinga ubukhona bakhe empilweni yami. Akasikhuleke baba egameni lika Jesu. Kulesi sikhathi samanje baba siyabonga. Ukwazi ukuthi wena uNkulunkulu ungumnini mandla onke baba. Ungu Alpha no Omega. Uyisiphephelo sethu wena. Uyinqaba yethu wena. Ulidwala lethu wena. Nguwena oshilo wathi upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Siyasithoba namhlanje kuba ilona loyo size. Senzela umusa, yenzela umusa ibandla lakho, abantwana bakho, siza ilona loyo to maintain the presence of God empilweni yakhe ngegama lenkosi uJesu. Ilona loyo anakekela ubudlelwane bakhe nawe. Fundisa indlela zakho, fundisa ukuthandaza, fundisa izwi lakho ngegama lenkosi uJesu.
uyingcwele Baba, uyingcwele. Siyathandaza ke namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla, nikeza ilona lo yamandla okuqala kabusha, nikeza amandla ilona lo okuqhubeka egameni lenkosi uJesu, nika ilona lo amandla uNkulunkulu wethu onamandla okwenza intando yakho. Siyakubonga, siyakudumisa, siyakubabaza, wethembekile wena Baba, akekho njengawe, ungumnini mandla onke wena, ungu-alpha no-omega wena, uyisiphephelo sethu wena, uyinqaba yethu wena, ulidwala lethu. Siyabonga ke Baba, udumo lonke silinikeza wena, siyazithoba ukuba uphakame wena ube inkosi ezimpilweni zethu. Ilona loyo makayizwele ubukhona bakhe empilweni yakhe ngegama lenkosi yethu Jesu. Libongwe abantu, libongwe Elosi aliko igama elihleke njengalo, libongwe ke abantu ke libongwe ke futhi izingelosi ke aliko igama ke aliko igama elihleke Nkosi njengalo. Sesiyayigoqa bazalwane, siyacela ke manje ukuthi mangabe ukhona kule ndawo uJesu bongakamamukeli, ithuba lakho leli sizothandaza. Ngiyacela la ukhona ushona umthandaza emva kwami egameni lenkosi uJesu, bese wena ke owamamukela uJesu unikeze lo moral support. Usho emva kwami uthi inkosi uJesu eza kuwe, ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Namhlanje ngizinikela kuwe, ngithethelele zonke izono zami, ihlanze impilo yami, ngiyayivula inhliziyo yami. Ngena Nkosi uJesu, ungisindise, ungigcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele, ngiphile kulomhlaba nginobudlelwane nawe. Ngiyazithoba kuwe ukuba ungisize ukuphila lempilo yokuhamba noNkulunkulu, nokuhlala kuNkulunkulu. Unginikeze amandla okuthandaza, ungipha amandla okufunda izwi lakho, ungipha amandla okukhonza wena. Ngiyawunikela umzimba wami ube umnikelo ophilile othandeka kuNkulunkulu, kube ukukhonza kokuqonda. Ukusuka namhlanje angilingisi lelizwe, kepha ngiguqula isimo ngokwenza ibentsha ingqondo yami. Renew my mind, renew my mind, renew my mind in the name of Jesus. Renew my mind, renew my mind in the name of Jesus. Ngivula amehlo kamoya ukuba ngibone imfihlakalo zakho, ngibone inkazimulo yakho. Ngivula indlebe zikamoya ukuba ngizwe iphimbo lakho. Wena maluso omhle, ushilo ngezwi lakho ukuthi izimvu zakho ziyalazi iphimbo lakho. Khuluma ke neyami impilo, ungihole ngephimbo lakho,
egameni lenkosi uJesu nale viki esingena kulo ngiyazinikela ukuholwa nguwe. Angifuni ungena ngedwa, ngicela ubukhona bakho egameni lenkosi uJesu. Izwi lakho Baba lithe masibe ngcwele njengaloku nawe ungcwele. Ngiyathandaza ke namhlanje ukuba ungibonise izinto ezingakuthokozisi empilweni yami egameni lenkosi uJesu. Ngibonisa izinto ezingakuthokozisi emzimbeni wami. Ngibonisa izinto ezingakuthokozisi nasekhaya la ngihlala khona. Ngibonisa izinto ezingakuthokozisi empilweni yami yonke ngegama lenkosi uJesu, ukuze ubukhona bakho buhlale phakathi kwami. Ngiyazithoba ke manje, phakama wena nginciphe mina. Yiba inkosi yenhliziyo yami, ube inkosi yomphefumulo wami, ube inkosi yomzimba wami ngegama lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga Baba. Ilona loyo ke Nkosi, mnikeza amandla okuqhubeka endleleni. Lempilo yokukholwa iyimfihlakalo. Sikhulekela ukuthi lona lo mvulele ke Baba. Lezi imfihlakala ziqonde egameni lika Jesu. Iviki esingena kulo sibonga ukuthi ingilosi zakho zihamba nathi, ziyasilondoloza indlela yonke. Uthe wena ngezwi lakho, there's no weapon formed against us that shall prosper. Sisho njalo ke kulona loyo, sakhile kusithekeni kophezu konke, sihleze emthunzini kaSomandla. Uyisiphephelo wena uyinqaba, ulidwala futhi uNkulunkulu esimethembayo. Usikhipha ogibeni lomcuphi, obhatana olubhubhisayo, ngisho nesifo esindize emini, nemicibisho lendize ebusuku. Uyasivikela kuzo zonke, wena olondo uIsrayeli, awozela ulali. Siyabonga Baba ukuthi uNkulunkulu, iminyango ebivaliwe wena uyayivula. Izwi lakho lisho njalo, uma uvulile akekho ongavala. Ngegama lenkosi uJesu, nakulesi sikhathi siyathandaza Baba ukuthi lona loyo nikeza amandla okuqhubeka leli viki Baba. Sikhuluma Nkosi uPsalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ngempela Baba siyuswela lutho, wena ungumalusi omhle. Usilalise emadlelweni aluhlaza, usise emanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wethu wena. Uyasihola endleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. Noma singahamba esigodini sothunzi lokufa sesabulutho, ngoba wena unathi. Tonga yakho nodondolo kuyasiduduza. Lungisa itafula phambi kwethu ebusweni bezitha zethu. Ngoba nekhanda ngamafutha, indebe iyachichima. Siyabonga ke Baba ukuthi ngempela okuhle nomusa kuyasilandela imihla yonke yokuphila egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Hayi ke niyalifuna iklasi? Niyalifuna iklasi? Oh, anilifuni iklasi. Hayi sobonana next week ke bazalwane. Egameni lenkosi uJesu. Sobonana next week. Tuesday umthandazo ukhona ngo9 ekseni. Friday umthandazo ukhona ngo3 afternoon until late ebusuku. uNkulunkulu anibusise ke bazalwane.